Kushiswe isikole bekhala ngokuhlehliswa koMcimbi kaMatric I MATRIC DANCE. Nginibingelele iphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfezeko uNtuthu ngakho malo bathi ilaspo namagumede. Mhlambe ukuthi usemusha ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi nokushare okuyikhono okukhulu kunakho konke. Bafethu akuphazamisekanga ngokubhala kwezivivinyo zekaMatric esikoleni kanye high eDumbe okusola ukuthi sinqonqise ngabafundi emuva kokumisa koMcimbi I-Matric Dance. Sihlakalo esenzeke ngempela sonto kuthiwa sishiye amaklasi amabili kanjalo futhi nefurniture kungumlothi. Iphini likaNgqongqoshe lomnyango wezemfundo esisekelo uDr Regina Mahawulo noNgqongqoshe wezemfundo eKwaZulu-Natal uNkosazana Mbali Fraser basigxekile isehlakalo bahlaba ikhwelo balibhekisa emphakathini ukuthi vikela izikole zawo. Omunye wabazali okhuluma nabezindaba acela ukuthi kungadalulwa igama lakhe lapha uveza ukuthi abafundi badwene ngokuhlehliswa koMcimbi I-Matric Dance baze badubela esikoleni. Babeziwe lapha ngoLwesihlanu ntambama isikole esisha basola ukuthi abafundi ngoba besishubile isimo ngeledlule lapha kulokhu kuhlehliswa loMcimbi. Kwenzeka lokhu nje umnyango wezemfundo uyalela izikole ukuthi zingabe nayo imicimbi yokujabulela ukuphothula ukubhala kaMatric. Le micimbi ijwayele ukuthi ibe ngaphambi kokubhala noma ezinye izikole ziyenze sekuphotheliwe lapha izivivinyo. uDr Mahawulo kanjalo futhi noNkosazana Fraser abebevakashela ogwini eComprehensive High School eMlazi ekuseni izolo. Njengoba bekade kubhala iphepha lesingisi bagxeke abacekela phansi impahla ngoba banezikhalazo lapha. Banxusa ke imphakathi ukuthi ivikele izikole zawo engathi uma inezinkinga bese idubele ezikoleni lapha izishisa lapha. Inhloko yomnyango ishayela ucingo lesisikole ukubheka ukuthi kuyabhalwa yini. Yathola ukuthi ke mabili amaklasi ashisiwe akuwona kaMatric, ngakho ke ukubhala kuzange kuphazamiseke. Bathola ukuthi sishise ngoba kuhlehliswa I-Matric Dance base baphawula ukuthi kuyabuyisela emuva ukushisa izikole lapha. Base banxusa umphakathi ukuthi uzivikele izikole lapha. Kuphawula yena uNkosazana uDr Mahawulo lapha. Kanti uNkosazana usolo ubugebengu wathi akakholwa ukuthi isenzo esingenziwa ngabafundi. Kumele imfundo yezingane ivikele ezigebengini ezifuna ukuphazamisa imfundo. Banxusa ke amaphoyisa ukuthi abahamba benzi bobubi baboshwa akabona ukuthi ingane ingashisa iklasi. Banxusa lapha imphakathi ukuthi izivikele izikole. Kuphawula lapha uNkosazana Fraser wezemfundo lapha. Ngaze kwethu ke izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike, kanjalo futhi nokushare okuyikhono okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle ke nibe nosuku olumnandi, nithanda kakhulu.